Le tekisi ibisuka eMgungundlovu ihambisa othisha ezikoleni ezihlukene kwaSwayimani. Kuthiwa endleleni ngaseWartburg idutshuliwe. Othisha abathathu baseMasijabule High School balimale kanzima, kwathi abanye abathathu othisha baseMbava naseNtintisi Primary bathola imihuzuko. Umshayeli uMzwandile Mbeje ushonele khona lapho. Kushabe baqhamuka imoto futhi bebalandela emhlophe ngoba ngayibona ngathi station yakhona nabantu futhi bengazi bebangaki abase bavulela inhlamvu ukudriver swadubuleka emzimbeni ngaphezulu ekhondeni isigameko. Othisha ke nabo abaneminyaka engasele ku-453 abathathu nabo balimalile. Umndeni womshayeli ugxeke udlame lomatekisi ngalesigameko. Akuyona indawo ezizaleleke kuyona, indawo esifika nje kuyona 2015 after uhamba kwababa. Thina siwa khona kwaSwayimani la kulapho uMzwandile limalele khona. Abafundi kulezikole babuyiselwe emakhaya. Iziphathimandla zomnyango zisigxekile lesigameko. Izinsolo ezinkulu zikhomba ukuthi ngenze kube isigameko esihlobene nezimpi zasematekisini ngoba bathi kuyabacacela ukuthi obefunakala kakhulukazi bekumshayeli wetekisi okungebhadiko oshonele khona esigamekweni. Othisha abathathu ke basebethola ukulimala ukudubuleka. Abezenhlalakahle sebethunyelwe ezikoleni ukulekelela othisha nabafundi. Lodi Khatebe, SABC News, kwaSwayimani.